Ayi, lapha kulaleki hotman, hayi, lapha kulaleki mane. Ngifila ngathi ngikumunye umhlaba nje, ngihlangahlangene, yabona, kuthe manje lana kwenzakalani mani, yangithola. So bekungathi ngiyaphupha, ngathi umuntu, ngathi khona umuntu ozothi, "Ndoda, avuka mani, iphupho lento." Anti hayi, angiphuphi. Zivele ke lezi zaseKasilami, yabomazambane. So sebayasibuza abafundisi, "Nina niboshelweni?" Ngoba phela naziwa ngevangeli, yabo. Sekumele si-explain ke manje, hayi, so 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 maka nje, hey, I could not ithi ukudla kwalapha bekunzima ukudla, ukudla kwalapha. So amajida bewahlala sho athi, "Uzolamba njengoba uchoshela igawulo kanje, uzolamba, kwamele udle. At the end of the day you have to put something." Then masisoloko siphe sesiphaka isinkwa, ngisho manje ikalikopo nyana lakhona leli, yabona, sebasinika ikalikopo, sesizame namakomichi nyana wetiye. Usitini osivusile awuthiya sithole itiye nekalikopo, busy eating, but mina bengihlule ukuceda ukudla kwakhona. Ey mane, lokwa kudla hotmani, itiye lakhona mabalithelile ne, kuba ngathi bathela iphawuda phezulu kanje, liba mhlophe, yabo. Ema noma uliphuza mana, litaste njengetiye olaziyo. Emani ngathi enye into angaze ngayichaza ngithini lela gawulo man, lela tiye. So I could not, kuhlule ukukudla lokakudla, yabona. Isinkwa sakhona naso singithestela snacks ngathi inhlama, yabo, ngathi ngidla inhlama. Mara sivuthiwe? Sivuthiwe, yabo. So bengakwazi ukukuceda, not knowing ukuthi, so not knowing ukuthi umuntu awumuphi, mawupha umuntu ukudla ejele suke ufuna something. I didn't know that ngaleso sikhathi. So bekuze ngibe eselini lethu, bekuthanda ukuthi amajiteze ke siwashumayeze, mawenza nentwananyana yekhaladi, bengithanda ukuyipha ukudla kwami, yabo. Ngithi, "Hayi mani, bamba," yabo. Bese uhlala. Yabo, so benginakupha le ntwana igawulo, ithi kimi, "I hope ayikho into ayikho, I hope ukuthi ayikho into oyifuna back." So benginga-understand kusho ukuthini makushiwo kanjalo, yabo. Ngithi, "Hayi mani, ligawula, ayikho into engiyifunayo," yabona. Ilithathe-ke igawulo le ntwana, ingabi nenkinga. So until uStina angi-explainela, uStina te, "Mandoda, le nto leyayenzwa la, yabo, mawusuka wenza into ekanje, usuka kube ngathi wena uyamshela lo muntu." Eish, bengingazi, yabo. So sekumele manje leli gawulo leli ngilidle, ngilibeke, ngiphinde futhi ngilidle, ngoba angikwazi ukulipha omunye umuntu. Kuba ngathi kwasi bengibona whenever mangimupha ukudla la, abanye abantu bebangibheka, yabo, manje upha umuntu ukudla, yabona, not knowing ukuthi mina ngiyashela, yabo. So ethi ukuthi ukudla kwami manje mangikudla, ngikubeke, ngiphinde ngikudle futhi, yabona, ngoba ngiyabe kungihlula, makungihlula bengikubeka, ngisaphinde. Ayi, la bantu akele la tiya ngeke usaliphuza. Everything eyenzekala lapha ine meaning behind, yangithola. Noma umuntu angandlula phambi kwakho, yabona, andlula ajika abhekele, that thing ine meaning, khona into eyenzakalayo, yabo. Ine meaning neyokuthi ngingeza ngize ngashawa mina ngingazi ukuthi nge shuthi masiyophaka lapha, angisho sidle, sidla ekuseni, sizosidla maba sizodla mase basivalele. So sekune nginike umngani wami ukuthi hambe nesikhaftina sami ngiyeza. So mina kuhanjwa ngeline, so mina ngingena ngidabulapha, shuthi nginqamula kanje, ngiyakumngani wami, angihambi ngeline, ngiyolanda isikhaftina. Ngibheka ukuthi ulapha, ngithi, "Hayi mani, why kwamele ngizohamba ngeline nangu lo muntu umsalapho?" Athi ngivele ngidabulaphe la, kanti angazi ukuthi mina uma ngenza kanjalo bathi uyaphakama, usuke uthatha umthetho ngenza kanjalo. So uma ngifika ngithi mina ngiyakulo mngani wami, abantu sebashiftile, babalekile bonke, babuyele emuva. Ngithatha isikhafutini eyilezi i-prison order eyale, ngishaya ngokwala uthi ngincamula itshele lakhe. Awu, sengishawa ngepipe khona lapho, yabona, angi-understand manje, sengibhentshiwe kabuhlungu kabi. Hawu, so sengibuza i-out yami kusitini, endoda ngishawelana, athi hayi, alinqanyuli ujele, ma uncamula ujele uthatha umthetho. Hawu, hey, kumnyama phela ebusweni bekawa, ngazi mina. Hawu, sengishayiwe-ke manje, sengidla umdoko kabuhlungu, ngiyapeyinelwa ngapha.